Sanibona bafowethu, sanibona, ndiyathemba ukuthi niyaphila. Kwindawo zonke nikuzo, ndiyathemba ukuthi niyaphila bafowethu. Guys, anizange uzokhuluma okuningi namhlanje. Andizange uzokhuluma okuningi, ngizokhuluma ngendaba kaNgizwe mchunu. So ndiyenda skip isiprofeto ngo-2023 nge-3 zika-October ngoNgizwe. So into eyenzakalayo bafowethu, sihlale nje edabeni nje fast bafowethu. Yeah. So into eyenzakalayo kakhulu engamandla ilento le uNgizwe azama ukukhuphuka nge-EFF. Indaba ye-EFF ijule kakhulu bafowethu. Ngicela ukuthi abantu aba-around yena, ngicela ukuthi abantu aba-close noNgizwe, ndiyacela ukuthi bamsharele lo live, ndiyacela ukuthi bamnikeze, bamgqithisele lo mlayezo, bamsharele lo live lo, abantu aba-close noNgizwe. Ndiyacela ukuthi nanje azawuthathe serious. Nizokhumbula bafowethu ukuthi uNgizwe before ezophuma ndibe ngumprofeti wokuqala eSouth Africa. Ngumprofeti nje wokuqala eSouth Africa ukuprofeta ngoNgizwe, and after into yenzeke. Nizokhumbula icase yakhe idonse 4 years. Nizokhumbula ukuthi icase yakhe idonse 4 years. uNgizwe icase yakhe ingamuvi. But mina ndakhuluma kwangapheli ne-30 days ndikhulumile. Xa nithi 30 days ayimini inyanga ina 31 days, ina 30 days. Zakuphela even nenyanga. First time ndikhulumile uNgizwe eyohlala ecourt yaphela icase. Khonapho into bendiyenza beningathi nijabulisa abantu. Bengenamntu benithi ndiyamjabulisa. So ndikhulumile indaba kaNgizwe back. Ndikhuluma indaba yepolitiki manje. Into esazokwenzeka. You understand? Because of ndifuna ukuthi nibe kwi-light, not ukuthi every day ndizokhuluma kwe-TikTok. Kumanje nihleli kwi-jetta bafu ngoku. Ndirelaxile bafowethu. Yesterday azanilali nisebenza. Almost ukulala maybe ubuthongo kumanje. Ndibugcine in 2 weeks back. Ukulala. Ukusebenza nzima. Okay, andikho lapho. uNgizwe bafowethu, thina la kwa-TikTok siye samkhulula uNgizwe. Ndiprofetha nikhona, ndikhuluma into nikhona. Yabona? So ukuthi ise downstairs le ndawo le enikhulumele kuyo next to i-fireplace nge-3 zika-October ukuthi uNgizwe i-court ngeke imfumane icala. uNgizwe uzophuma ku-dark or blue. Ikhulunywa nguSimba. And ndabe sendinibekela ukuthi why icase yakhe ihlulo sigujana, why icase yakhe umthi ungasebenzi, why icase yakhe behlulakala abantu abaninzi. Uyabona? Indaba ukuthi kuboshwe ntoni, uboshwe bafowethu asikisa ndiyazi into yenzakalayo. Ngibona ngoku ishintshela kwelinye side but sesibuyela. Indaba ukuthi uNgizwe unjani uboshwe ngezilwane. Ndifuna ukuthi ninive kakuhle bafowethu kungoJanuary. Whoever believe uSimba ongabelieve uSimba, I'm going very far. Ndiyakude kakhulu already. uNkulunkulu sengichaphela indlela kumanje. Istarta manje because of mina ndazi izinto before zizokwenzeka. Yabona? So indaba yesiprofeto ndifuna ukuyikhuluma nje kokugcina. But ngoJuly ndilinde nje nethi ama-elections. Okay, akunankinga. uNgizwe sikhulume silapha kwi-live kwa-TikTok. After abantu benithatha ukuthi nisiscammer. Xa sikhuluma indaba kaNgizwe. Niyayibona? So uNgizwe ndakhuluma ukuthi uboshwe ngezilwane. That's why kunzima. Because of uthuke abantu abanepower. Uthuke abantu abathweleyo. Uthuke abantu abasebenza ngezilwane. Ndifuna nje ninive kakuhle. Abantu abathuke nguNgizwe. Wabe sebuyisa lenyanga le eyabo kwabo. Banifonele oKingzos. Inamba yakhe iqala ngo-067 but angenigqibezele because of nizomfonela.
Ndinayo inamba yakhe Ngizwe. Yabona, ndibuya nje lapha kwi-public la kwi-live ngifuna ukuthi nikhulume naye because mina ngeke nithi nikhuluma into eserious. Ndinemood yami mina, nawe unemood yakhe. Okay, akunankinga. Yabona, ndifuna ukuthi nikhulume naye bafowethu, nimnqande uNgizwe into ayenza kwi-EFF. Nimnqande uNgizwe. I-EFF isebenza ngepower bafowethu. Xa sithetha nge-EFF, i-EFF isebenza ngepower, and the only person one-power and obhekene ne-EFF nguRamaphosa. Ningababona oMbalula bakhonkotiswa nabanye baninzi bakhonkotiswa, but the real one nguRamaphosa, i-head ebhekene ne-EFF. So why ndithi uNgizwe ayekele i-EFF? Izinto aziluzileyo uNgizwe zincinci kunezinto ezisazokwenzeka phezulu kwempilo yakhe. Zincinci. Not ukuthi nisupport i-EFF. Ndithe kophatha i-DA, hayi ukuthi bengithe support i-DA. Ndikhuluma nge-EFF, not ukuthi nisupport i-EFF. Uyabona? So ngifuna ukusho bafowethu ukuthi ndiyacela ukuthi nimnqande uNgizwe. Kukhuluma mina uDr Simba, kukhuluma mina uSimba. Nimnqande bafowethu before eyakude, because of this time andizongena. Ngithike ndimkhanyisele uNgizwe ngoba unako uzitshela ukuthi uyazi, and ngoba epraiswa ngabantu baseca kwakhe, kuba yena ecingeni ba isizwe siyampraise ngalendlela yakhe. uNgizwe iposition akuyo usizwe ngibani? Usizwa ngumkhulu wakhe. Yabona, usizwa ngumkhulu wakhe. So kuyosiza kakhulu, uyamazi umkhulu wakhe ongasekhoyo. Mina xa ngathiwa kubuyiswa i-artist ekwazi ukudrawa, ndingamdrawa futhi ambone. Yabona, because uba neclue if into ayiboni njengokunjalo. You understand? And xa ifuna ndimprove, I can spend my money ukuthi ngimbonise. So ngiyacela ukuthi i-EFF bafowethu uNgizwe unazo indlela zokuthi uNgizwe enze isonka. Indlela zokuthi enze isonka unazo zininzi, and ezi zikhona makaye kuzinyatsa, makanyamezele zona. Likhona ixesha apha zophopha. Yabona, nami ndinguSimba vele ndiphansi, but I know ukuthi mina kwelinye side ezinye processes zizohamba njani, and I have to ukuthi ngilinde a right time ngelakhe nibe ngumprofeti. So into endicela kuNgizwe kakhulu, ngaphandle kokuthemba le mithi yakhe nento zakhe, ndiyacela abafowethu ukuthi ahlehle kwa-EFF, because of bazombonisa inkawu ngenja abantu. Abuza amaXhosa ukuthi inkawu ngenja yintoni, bazombonisa inkawu ngenja. So lo mlayezo lo bafowethu ndiyacela ukuthi nimgqithisela, ndizange uzoba mde. Ndilapha kwi-jet buff yami ndizodhlambela. So yabona because of na 2 weeks nje ndisebenza nje non-stop. So ndiyacela kakhulu kuNgizwe ukuthi ahlehlwe uNgizwe kwindaba ye-EFF. EFF indaba ye-EFF asike sinibhidiswe i-comment lana. Kune comment ebeyingenile i-inbox. Indaba ye-EFF ijule kakhulu. Yakho ukuthi ube around inyanga. Ungaba nelakhi ukuthi ube around abantu abazokusiza. Kanti uncedo lakho alukho lapho. Uyayibona? Ungaba nelakho ukuthi ube sebantwini abazokusiza. Kufana nomuntu ohamba nabantu abazimiliyoni or abazibhiliyoni or abantu abarish. Kuyenzeka umuntu xa ehamba nabantu abarish, impumelelo yakhe ivele ibe le apho benganakekanga. Yabona, kufana ukuzalwa kaJesu. Ukuzalwa kaJesu
unikelelwe ngezinto eziphezulu ukuthi bengazalelwa emahhotela abengazalelwa endaweni eziphakanyileyo. Uyabona, kodwa ozalelwa estalini samahashe. So ungizwe ngicela ukuthi njengoba ndimxwayisa naye futhi aqwashe. I-comment ziyangena lana. Uyabona ngapha kwi-inbox. Ndiyacela ukuthi aqwashe kakhulu bafowethu. Nimthiphise nje ngeke nithethe naye. And mina xa inganifonela la kwinamba yami ethi 064 977 5263. Kuninzi engizokukhuluma naye ndimbonisa futhi naye uzokubona. But okunye anikhona ukukhuluma la kwi-public because of izinto ezisensitive nezi-serious anikwazi ukuzithasha kwi-public that much. Ndingazithasha izinto ezingcono. Uyabona? So ngoba engizokhuluma ngako mina okuningi uyakwazi. Okuningi uyakwazi but makumele ukuthi wondle abantwana. Umntana mesekhala kanandaba ukuthi kwenzakalani. But ndiyacela ukuthi ahlehle bafowethu. I-threat zakhe zivakele okay yonke into but ahlehle if akafuna ukulimala. So iyona into benzoyisho bafowethu. Nizokhona nani nikhumbula kahle bafowethu la benikhuluma khona before into kaNgizwe izokwenzeka. Ndikhulume okosibuyaphi. Sibuye entweni ukuthi abantu abasantrust. Abantu abasanithembi bacabanga ukuthi niqola abantu. Mina nikaze ndiye court ngendaba yokuqola abantu. Andikaze kuthiwe kuneveni or kunomuntu othi ndimqolile. Uyabona? Ndibomuntu like ingekaze ndathetha naye or ndamqola. Akekho phofu anikaze nje ndaqola umuntu empilweni yami. And futhi uyoza kwenze oko. Ndispend nje nemali ye-underwear. Ndisho nemali yesokisi ndimbophisa. Uyabona? I will make sure ndimbophisa because of mina nikaze ndathi ngiqola umuntu. And naye une right umuntu ukuthi anganibophisa if ndimqolile. But anikaze ndaqola umuntu. So that's why is prophet ndibuye ndathini beningafuni uzikhuluma la kwi-public is prophet. That's why ndibuye ndabonisa abantu ukuthi lento yokuba nguDr Simba, lento yokuba ngumprofeti, lento le yokuba nepower iyaphila. Andiclaim xa ngithini nepower. So benibabonisa and athi xa nibabonisa ungizwe first day after 3 October eyohlala. First day eyohlala yaphela icase kaNgizwe. Kwabe sekuthiwa hayi ungizwe nenyanga yakhe lenyanga lena uzalwa nayo kwathini kulo mama yakhe bla bla zonke eza story but sibe siyazi kahle kamhlophe ukuthi enyanga ihlulakele ndakhipha u200,000 dathi lenyanga le nenyanga futhi noba ngiyiphi eSouth Africa jikelele eSouth Africa noba ngiyiphi inyanga ethi yona ingakwazi ukukhipha unandipha ndizoyinikeza u200,000. Inamba yami ayikajiki nisebenza ubusuku nemini for mina imali yami and andithathi kwa imali yabantu mina I exchange. Yabona, I exchange. If ndikuthengisela into uninikeza imali I exchange. And futhi andithengisa imithi yeke unibone ndizixayekisa apha nithi nizo advertise umthi la yeke ubone ndizixayekisa. Yabo ngizokutshela nje kuphela ba into yebusiness ninayo into yebusiness if imali eninayo bekuthiwa iqhamuka kwa TikTok ngabandi very poor because of la kwa TikTok mina ba very few abantu abangani challenge mina ba very few umuntu angani challenge ukuthi enezinto ba very few ngendlela yabo you understand. I work hard for into eninazo uyabona but into yokuthi ni prophet kwa TikTok ben prophetiswa ukuthi beningafuni ukuthi benifuna ukuthi nibone lento yepower yami ukuthi iyasebenza ikhona. Ingakho niprofeta into yepolitiki. Into yepolitiki into esazokwenzeka. Most why ndi against i-ANC ndikhuluma nge-DA. Ndikhuluma nge-DA andikhulumi nge-MK futhi andikhulumi nge-EFF. Ndikhuluma nge-DA because of umhlaba wonke. Akunamuntu olento oprofeta nge-DA and the day i-DA ithatha indawo. The day thatha indawo but livela usizi kwelinye ixesha abantu bami abantu
abantu abathi bayanfollowa, abantu abathi abakwazi ukurequest abangekho selfish, abantu abakwazi ukurequest abathethe noSimba. Sibambe live 4 hours apha emalangeni khona la kuJanuary. Abantu berequesta bekhuluma nami bengekho selfish. Sibonisana bekhuluma ukuthi MK that MK this. EFF zonke lemibutho abanye ANC usemndoda I believe like siqale from usaqala live until 4 hours and more minutes nabantu abafana nomkhulu ngadlangahle baninzi kakhulu. Abantu abayekho selfish, abantu abakwazi ukukhuluma noSimba, abantu abazi inyani. Yabona? So ngikhiphile 200,000 kusuka ngoOctober until uDecember. uKing Zoso senze ulive namtshela naye bekula futhi kuNovember sisenza ulive after icase ewin ilungiswe. Senza ulive namtshela ukuthi nikhiphe u200,000 if lenyanga le ekhiphe uNgizwe ithi nikhiphe ngokwenyani. Mina ndinguSimba kahle kahle nokusinethemba wakaMadikizela xa uthetha ngami. Ndathi mina ngizomnikeza u200,000 makakhiphe uNandipha uMagodongwana. Ngizomnikeza 200,000 because of I know ukuphuma kwaNgizwe ukuthi uNgizwe enenhlanhla ezingaka likhehle lakhe. Ingakho ngithanda ukuthi khehla lami apha kuni. You understand? Kumkhulu wakhe umuntu omnikeze lamandla la anawo and lokwembless. And kumkhulu wakhe ofikele kuSimba ezocela mina ukuthi ndikhiphe umntana wakhe phi elento kulento leyenzakalayo. Eyona besiyisebenza spiritual. You understand? Besiyisebenza spiritual. Ingakho mina ngikhona ukubona abantu abashonileyo, ingakho ngikhona ukukhuluma nabantu abashonileyo, ingakho ngikhona ukubona izilwane. Umuntu wethu nesilwane esiphilayo. Yabona? So ndishukumiswa ilento ukuthi uNgizwe nimprofethile last. Ngoku uyabuya uchukumisa iEFF and njengoba echukumisa iEFF kanje I know idamage ezokwenzakala. So and kuduma izulu nje xa nikhuluma kanje ngaphandle I know idamage ezokwenzakala. You understand? It's better uNgizwe vela amanzi enhlamba ngawo thuli yakhe khona nomali bafethu nibona nje lihlele kwijetha yami kwibuff yami enkulu nje khona ukurelaxa nje mofuna ukulizandla but angeke show up yonke into. So indaba kaNgizwe bafethu nimnqande kakhulu because into esezidluzile sincinci kwezi asazozidluza and into aziluzileyo angakhona ukuthi ezinye azimanage and futhi azimanage still abe better ekuthengiseka. uNgizwe mchunu makayeke ukuthengiseka. Yena ipower sebenza ngayo ipower kamkhulu wakhe. Akayeke ukuthengiseka ambe ebhayiziseka emane bona abantu besithi bona bagudi ngento eso bagudi ngento eso. Ipower nayo uNgizwe enough ukuthi imondle yondla umndeni wakhe yondla abantu ebondla emhlabeni. So makayeke lento ayenza abafethu. Ndiyacela ukuthi nimnqande yabona. And if uphusha ngoba esithi kunomuntu amthembileyo omuntu ondizomjonga mina ndinguSimba after ndibeka iprice and a good price. I work hard for imali amzoyisha emhlabeni imali guys. Imali awuye kwanayo ezulwini but imali siyayidinga for ukuthi sondle imindeni yethu. But indlela zokuthi sondle imindeni yethu masiyeke uphinde futhi siriske ngemindeni yethu, siriske ngelife zethu, siriske ngezinto zethu. Bafethu kancinci kuse like senzovala because ulive ama ukhomde namhlanje. Sikule ndaba le yama politics ngifuna uyithinta nje kancinci because mina xa nikhulume into vele isuke izokwenzeka and vele isuke izokwenzeka nje kubinjalo. Ishilo ukuthi banikeze 2 weeks kunento enzoyenza. So kusey 1 week la. 2 weeks izophela next week. So kwindaba ukuthi ngishintshe iDA mina ukuthi inkinga ngifuna ukubonisa abantu ukuthi ipower ninayo and ipower yami isebenza AP level. Yabona? Ngifuna ukubonisa abantu ukuthi isebenza AP level. Xa nisuke nisithi
imvula ndikwazi ukuyinethisa la kuthiwa sisomiso khona. Yeah, understand? So after these 2 weeks ngifuna ukuzicinga kahle ukuthi i-DA ndiyaphuma noba kwenzakalani. Is either mhlawumbe ndihambisana nabantu or still kuse-early bafowethu. Kune-rally ezobe nje indumezulu ibonisa ukuthi i-EFF ngunyaka wayo ukuthi bekumele iyaphatha. Ezobe ise-KZN nge-10 zikaFebruary. Rally izobe thatha ibuff but andikho lapho. You understand? Asingaba prophet bokuthi kusasa kuzoba Thursday. Ne understand? Angumprofet onjalo ukuthi mina kusasa kuzoba Thursday. Ngumprofet ukuthi kusasa mekuyi Thursday kumele mina xa ndifuna ukuthi ndithi iSunday kube iSunday. But andisho ukuthi isishintshe. I know ukuthi ngamaxoki njani bafowethu. Luckily ngoJuly and an update akumanje ngoJuly bafowethu. After ama elections because ngilinde nje kuphela ama election abantu bancome bathi Simba. July is prophet kwa social media ndiyasiyeka. Yona nzobe ngiqhubeka ndishanga lendlela enishaya ngayo and even the more or indeed the way ngakhona but uNkulunkulu akayifuni beshona phansi ufuna into eyaphezulu. So July is prophet ndiyasiyeka ku social media. Kunento entsha already uNkulunkulu esengiChabele yona ku social media nzoloko ndikhona but into enzobe nishaya ngayo ndobe nishaya ngento offside than into zenyanga, into zesiprofetho, into zantoni. Zobe nishaya ngento esecaleni kakhulu xa sikhuluma ngoJuly. Why ndisenza lento lena is because of okay, ngicela ukuphendula uJuri kancane. Uthi uzoyishintsha njani i-DA booty because ayimfuni umuntu omnyama uyazi nawe but ke ngithanda inhlonipho kwe. Amen. Siyabonga bujuri, siyabonga khehla nami. Bafowethu apha kusetshenzwa la mina ndinguSimba. Not zonke inyanga bafowethu. Ungizwe umkhulu wakhe usuke kunenyanga yena self uyazazi endo kakuhle. Abamazi ngcono bazosho ukuthi nawe futhi usisangoma. You understand? Uphiwe la ebunyangeni. Okay, ku right, akunankinga. Esibesilanda bafowethu baninzi abantu. Ungizwe siyamazi umuntu wabantu but ikhetheke ukuSimba. Okay, okwakunankinga. Yabona? So bafowethu kuzoqala izulu khona pho ndiyakhona njengamanje. Kuzoqala izulu nami mfuna ukuhlamba ngiqibe khona pho ndiyakhona but lo live sobe siugqibezele ngenye imini bujuri. Izinto zisetshenzwa kwa spirit. Izinto zisetshenzwa ngoNkulunkulu, zisetshenzwa ngepower. Into endiyikhuluma into esazokwenzeka. Bonke abantu abaprofeti ebenibathemba even nakwamanye amazwe basabheke iANC. Uyabona? Kanti iANC amandla asekhatheke off kaninzi. And uqhamuka kwamsholo, yabona ukungena kwamsholozi. Kuyinkinga but ke okwasikho lapho bafethu uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anandisele. Ndiyaxolisa konke ndathetha kakubi kuye. But bafethu ndiyacela ukuthi abantu abaclose noNgizwe bamnqande bafethu. Vele sonke siyasifuna kodwa sisifuni ngalendlela le. Yabona? Ngoba if okusekulahlekile kuncinci than okusazolahleka. So kumele ukuthi uvule amehlo mekunjalo. Yabona? And imessage ebenihala ukunishiyela yona kunezinto empilweni mesizama ukushintsha impilo zethu. Kunezinto elifini ekuba ngathi angeke zenzeke. Kunezinto ekuba ngathi angeke zenzeke. Uzame ubone ngathi angeke kwenzeke. You understand? But if ulokuphikelele izokwenzeka mntana sekhaya. Ukuthi kunabafowethu manje ochola ukuthi bakwi maintenance, abanye bakwi maintenance isono sabo imali. Uyabona? Awukhona ukubona umntana wakho, awukhona ukuthini. Wena sebenza nzima, sacrifice life ini. Endwe ezibakujaja ngazo ukuthi awunazo.
yenza sure ukuthi uba nazo. Yenza sure ukuthi uba nazo. Ngiyakutshela uNkulunkulu uzokuvulela iminyango. Idlozi lakho lokuvulela iminyango. Usebenze nzima bafethu ku-2024 ukuthi abanamsebenzi, abasebenzi. Kunabantu abajajwa ngendlela ezininzi ezahlukahlukeneyo. Ngiyacela ukuthi kulento le uyenzayo right for wena, shuza into right ngo-2024. Shuza into right, into ezokusaphambili, wenze sure ukuthi onto uyayenzisisa. And awuyenzi ngoba uthi wenzela abantu. Shuza into ezokusebenzela ku-2024. Bafowethu ndithi uNkulunkulu anibusise, ndithi uNkulunkulu anigcina. So ngiyabonga kakhulu. Sithatha ama-comment okugcina. I love ama-comment ngibhidiswana lezulu de when litnetha ngakhona. Oh, I'm still going long distance bafowethu kumnyama. I'm still going far. Yeah, so asithatha ama-comment bafowethu. I love umuntu okhomentileyo because uthatha isikhathi wacinga decide ukuthi a-comment athi. Umcara uthi uthetha komchunu bhuti. Injalo uthi uxela ungizwe mchunu. Injalo khehla lami. Injalo. Ngiyacela ukuthi nje menikufishane naye nimbonise. Because mina guys unprofit into zokudlala and profit into engekhoyo. Andithatha amashansi kwisiprofet, ngingathatha amashansi kwi-everything but not isiprofet. Yabona, ngiyacela ukuthi nimbonise ukuthi guys esonka sakhe sisikhathi sokuthi asidedele. Icase kaNgizwe why ithathe 4 years bengamelana nobithi Ngizwe. Guys, I so wish ngathi ngingalazi button lokubhlocka nje ama gift afana neflower e1. I so wish ngathi ngathola that thing. So icase kaNgizwe bafethu kancane senizovala ne. Why be tough icase kaNgizwe ukuthi abantu bakwazi ukumsiza uNgizwe. Icase kaNgizwe ingenelelwe nazizilwane. Icase kaNgizwe ingenelelwe ngabantu abathweleyo. Ngabantu abathwalela nje kuphela bathi bona bafuna imali, bafuna ukuba protected. That's why benzima. Yabona, because of ayenze sense ukuthi kuthiwa kusebenze umthi kodwa idonse 4 years. Izokwenza isense into ye-DA mhla i-DA iphathayo kodwa kube kuthethe uSimba, ngeke yenze sense. Yabona, ngeke yenze sense. So bafowethu edela njengamanje ofuna ukurequesta nje kancinci niphi isikhathi esincane nje ofuna ukurequesta nga-requesta olive abafana nabo baqhelekanga bafowethu but nizonixolela cause na 2 weeks bafowethu ndisebenza nje one way njengoba vele ndingumuntu ndiniqobisela ama-business endiwenza ama-business afana ne-property namanye ama-business. So ndingumuntu oloko ebhizi. So even namanje kusamele ndodibane ne-client kodwa kusebusuku yabona. So ndingumuntu onjalo nama-business endinawo. Not ukuthi ndithi ngiprofit abantu ngithola imali. Kunesikhathi endisibekileyo mina ndinguSimba. Ofuna ukurequesta athethe noSimba bafowethu ndinganithatha nje ndinikeze nje noba nje ku-3 minutes. uDr Zikode sawubona khehla lami. Silwane sakamhlola. Silwane sakamhlola lezi. Dokotela. Simba kunjani? Ndiyaphila. Sishawo live usebhathroom namhlanje ngoba siloko siphumule. Phela nina nemali eningi. Esifike nani? Sisebenza nzima sinalutho kodwa. Iyenzeka leyo nto, iyenzeka bafowethu. Yeah. Kodwa ngiyajabula ngikhonzile kodwa phela nabo hey. Yeah. Uyazi bazobona umkhulu Simba nje ngivele ngijabule ngendlela exakile. Yini ungenzani kangaka? Amen. Hayi khehla kusho ukuthi lelo lugcobo le. Yazi nami ndizinikeza isikhathi ngibukela ama-video wakho. Hayi khehla uyakhuluma. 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 Kodwa
ya kunale politician bokhuluma ngawo namhlanje but sisazoyibukela kakuhle. Oh, ngiyibonile ngiyakhumbula. Amen, ya amen. Khululeka gehla lami. Ngiyabonga phela lami ngikhonzile. Amen. Awukhonzwe ndimi dokotela, siyabulela kakhulu, siyabonga kakhulu. Sebulela phela. Amen. Guys, zophinde futhi ndenze live but I'm not sure ukuthi wena, but uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcina. uNkulunkulu aniphe zonke into ezinhle. Siyabulela kakhulu kumkhuluzi kodwa guys, siyabonga kakhulu. Sithi inkosi imgcine naye, inkosi imbusise kulonyaka 2024. Amen guys, bye bye. Siyabonga kakhulu.